Uma lukhona ngempela lolu thando lwakho uhlela ukuyinqoba kanjani impi yemizwa mayikufikela nomusha omkhonze kakhudlwana kunami? Uthe mayikhipha lamazwi ngasibona sishintsha isivinini sokushaya kwenhliziyo yami, ngalibona likhanya ngokufiphala ilambu lobuchule bamagama, ukuhlakanipha kwami ngathi hayi bo, selithini manje iswidi lami? Wathi Khulileka, angithuki mina mangabe udideka ngoba awukaze wasoka naphambilini umlomo wami, kepha ngizozama ukuwubeka ngenye indlela umbuzo wami. Mina ngiyilemvu emnyama kumhlambi wezimhlophe, ngithanda ngokujule kwaze kwavela ngokutetema. Uzokwazi na ukumelana nokuhluka kwami? Manje ngithi ngiyambamba ngizondeza isandla sami, wathi hlala lapha ebhalukweni imqwayeba wami, ngizokubona ngenkanyezi yokusa eblackfaceni lami. Lento yokuthanda ilulu ngayenza noma ubani, kepha mina ngifuna ukwazi ukuthi uma kwenzeka kuba ney'nkinga phakathi kwethu uzokwazi na ukuqhubeka ubekezelane nokuthandana nami? Ngadideka, ngalibamba ikhanda lami, ngashintsha indlela yokuma, ngabuka izinyawo zami. Wathi impeke nqo enhlavini zami ehlami, uzokwazi yini ukuthi noma ngikonile ngisephutheni kodwa isidlo sakho sasekuseni mina sasemini nesantambama usidle nami, kuthi noma kwenzeka ngaphambi kokuba ugoba amaqaphele emthandazweni wakho ungivale nami? Yonke lento engikuvezela yona ngiyiveza ngenhloso yokubuza ukuthi unesiqiniseko na sokuthi uyayifuna ngempela lento ozama ukuyiqala nami? Ngiyathemba ukuthi usuyabona ukuthi akusiko mina okufanele ajika ahamba yocabanga, kodwa akuba kuwena ocabangisisa kahle ukuthi ebantwini obathandayo ngikona ngempela yini nami. Ngithi angizonazisa-ke ukuthi ningibona nje ngisazama ukwetshisa nami.